Hey, what's Gucci? What's Gucci? Pago bari na zipha sengikhona bafethu bhene kanti kanti na kanti nangazi. I'm here to fix the cars. Yabo lo nto mfethu, yabo lo nto bekizimashela mfethu. Athole couple yami lana. Sure mfethu. Hello, hello. Yebo, yebo, njani? Voice angikuzwa, ukhuluma kanje uma ukhuluma nawe uthi yakho. Cha, ngikhuluma kanje. Voice ke angikuzwa. Njani? Ngiyaphila njani? Yaphila. Ntshontsha yami. Ayi sho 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 mfethu. Voice, wenzakala. Ngikhulumela phansi kanje bafethu. Grand. Hayi grand mfethu. So, so ngidifte bafethu, ngiyajola lapho uthi sisi wenzakalani? Yeah mfethu umuntu wami lo. Umuntu wakho lo? Sisi wami yakuklima lo bhaka uthi like ivari like ngiyajola kwenzakalani? Yeah, siyajola. Noma ubhuti wakho lo. Cha, kuseni bhuti wami. Voice mfethu. Angikwazi ukumemeza. Hawu memezi like khuluma nje la ukhuluma kanjani? Yeah, siyajola. So kunithute bafethu yabo. Mina igama lami bambiza uZebra ekasi shit manje khona into engiyenzayo like manje ngizingela ama-couple nje abantu abajolayo mfethu yabo. Ukuthi like basidlala igame kahle kahle la. Ngithola. Mina ngingi singadlala lo mdlalo. Hayi inkinga mfethu. ayikho. Uyavuma? Awani ukuthi owani lo mdlalo uyavuma. Umdlalo wani qala loyo? Yeah, mawuthi uyavuma nje. Ah phela ngoze ukhuluma ngomdlalo wamakhapulu. Ya umdlalo nje mfethu nje bayibiza ngesilungu couple exchanging phones. Uswapa ngamafoni nomuntu wakho ubheke ukuthi ukhuluma nabo bani nje. Ngeke bamba ifoni yakhe before lo muntu mfethu. Ah ya ya. Ngeke bamba before. Ya ya ya. Awu. Ba mhlawumbe yabo idlala ama game. Uyabo idlala ama game. Manje ke buka ke usuyibamba ifoni yakhe ubheke ukuthi ukhuluma nabo bani njalo. Ayikho. Mina nginga neyakho ayibambe. Mina nginga Ayikho inkinga. sisi wami ngeke bamba ifoni lobhaka. Noma nje Yeah, akafuni yeah. ngayo uyayibamba? Angibambi. Awuyibambi? Akafuni, yeah. Akafuni? Yes. Awu, Abona namhlanje sisi wami iphupho lakho nje mfethu. Yeah, lizoba come true. Yeah. Ubheke ukuthi uyamthemba nje lo bhaka mfethu. Cha, ngimthemba. Yo, wangamthembi. Ingoma ekhuluma nefoni ubheka le njalo Hawu. nje uhlezi ebheka le. Hawu mfethu, Hayi uyibhadi leli. ibhadi kanjani? Hayibo sangithembi manje. Hayi cha, ngikuthembi nje wena. Kanjani? Kanjani? Wena nje uhlezi ubaleka nefoni yakho nje wena. Hawu, ubaleka nefoni. Hayi. Hayi sisi wami, le phone le ngathi khona izinto. Okay bafethu, ngicela amafoni wenu ke. Ngicela amafoni wenu bafethu, yangikhaya. Uyanginika? Njami ifoni. Awu uyazi nje mfethu. Hayi ngikhohliwe yazi mfethu. Mfethu, uthi Hayi kodwa ngifoni, ikhona ifoni Khipha ifoni mfethu. Imani bafethu. Before siqala yabo, uyamthemba lo muntu, ungamnika out of 10, ungamnika like how much? Sondela sisi wami. Out of 10 ungamnika how much? Amnika u8. Yo, i2 yephi? Disappointment nje yabo. Mhm. Yeah. Sisi wami, unika 8, how do you feel? Yo. Awu shame. Uzowakhathala amandla mfethu. Siyabona yaphelela amandla. Eish, wena umnika how much out of 10? Uyamthemba lo bha? 0. Yo, Hayibo. yo. Ndlelani manje? Bakunika 0 sikhotheni. Hayi. Hawu mfethu, ayi 0 mfethu hawu. Uyachitha lo hayi. Hawu, siyachitha futhi. Yini? Why engafuni nefoni yakhe? Ukuyambamba before yawo angafuni. Why engafuni Yini nefoni yakhe? ukuyambamba before? Ya wakhala ifoni. Kanti kufoni intombazane. We, sikhotheni wenzakala. Mfethu mfethu yabo into zesikole lezo. It's not like ngiyamjisela and stuff. Yo lo uhlezi esho nje. Hayi yakuhleka. Uyadlala lo muntu. Uyadlala. Akadlala lo. Vula i-password. Ayi bafethu mina ngazi ntwana manje out of amachiko asekhaya sawukhethe yena njalo. Uspecial ngaye. Mfethu right mfethu yabo nje. Yeah. Wena wamkhethile lo bhaka. Njalo ngena ku Facebook, WhatsApp, Instagram lapho ubheke makazi ngiqala nge WhatsApp ne because laba bafe bakhona. Wena wamkhethile lo bhaka. Umuntu ongamazi usichazele lapho. Wena wawukhethe lo bhaka mfethu. Out of out of all khona umsitsha mfethu khona ukuba wawukhethe yena. Uspecial ngani lo bhaka mfethu? Uright, umfana right onothando kodwa nje manje sevuthana washintsha. Hawu mfethu. Mina kushintshele. Ya vele washintsha nje esikhaleni. Mako usanaye. Usanaye. Hayi kuba ngiyamthanda bhuti. Oh, isho uthando bafethu. Yabona bathi love is blind. Yazi le ngoma le. Nje umuntu ongamazi usichazele lapho. Hayi umuntu ongamazi usichazele lapho ungena ku check ungena usearch lapho I love you. Umuntu ongamazi mfethu. Nginibuzela amagama nje. Nginibuza Mina ngo uDineo ngwakamkwena. Dine wena mfethu. Hayi ngo DNF direct 50 mina mfethu. Ishu Angazi nophilana abanye yabo. Ini rap yacula onza uyi-artist. Ya ya artist. Hawu mfethu ne-artist mfethu. Ne? Yeah. Okay then, yaculela nje mfethu. Ya uyacula. Kuba mnandi. Yeah. Ithi ya. Noma usiyamkhulumela cause i-out yakho. Njami ubona bani? Mfethu. Ungamazi usichazele lapho. Ungamazi wena uyajola wena. Ngitshela nobani? Asazi phela sokubheka lapha. Hayi bayikho loo nto. Ayikho. Ya. Indaba. Ba manje ubanele. Ngena kuma chats bakhuluma ngani? Oh ubhuti wami banele. Ngena kuma chats bakhuluma ngani? Ubani ubanele? Ubani ubandile banele ubani? Akho nje la mfethu uthi awuphume ngaphandle. Hawu we ma Mase mfethu. ubhuti wami. Phuma ngaphandle. Hayi. Hey. Ngibheka abanye. Ngathi baningi. Baningi. Sisi wami ubani ubanele? Banele ubhuti wami. Bhuti wakho. Ya ubhuti Wathi wami phuma ngaphandle. wayengibizile ya wayengibizile ethi angize ngizothatha i-charger ngoba iboleka i-charger. We skelem. Nabo I love you la baphuma uba manje ushandu. Cha loyo ish uhlala ngasekhaya. Uhlala Hawu. ngasekhaya. Ngena kuma chats ukhuluma ngani njami? Hayi. Eh, Kuningi yazi. kuningi there's a lot going on. Sisi wami wenzakalani? Yena ngiyamchazela ukuthi ubhuti wami lo munye uhlala ngasekhaya. Wenzani nabo? Asenzi lutho. Wenzana nalabafana manje. Lutho, senzani lutho. Uyena ongicelile ukuthi ucela ukuthi ngimkhulumise futhi uyena wathatha inamba yami ngenkani. Hawu. Wayisave le number yakhe. Ah, enzi sense lesitoku sakhe mfethu lo muntu mfethu. Wena nobhuti wakho manje nisindelana iy'thombe manje. Hawu. Eh, Hayi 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 hayi. sisi wami sikubambile wena ubani asubhuti wakho lo. Hayi ubhuti ngiyasho Ithombe, ukuthi manje ufuna ubhuti iy'thombe wami. zakho? Angithi ngishilo ngathi ubhuti wami. Iy'thombe zingenaphi? Wayefuna iy'thombe zakho? Ingoba akanazo wayefuna ukungiposta. Mos ngangizalwa, ngangizalwa mos. Awuzala njalo shuthi wena ngoba phela nazi iy'thombe la. Ziningi nje, kuningi okukhulunywa la. Kuningi. There's a lot going on. Njami uzenzani ngaye sayivala. So right, afuna ukubheka abanye. Hayi ngeke. Good, hayi. So right. Right manje. Uzenzani ngaye? Yamshiya. Shiya manje. Nakushiya. Ake mina ngihlukane ke nawe. Hayibo. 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 Badi ke leli. Hayibo mfethu. Eh, Hayi hayi hayi. Esibhamu manje. Ake mina sengishilo angifuni ukuhlukana nawe. Hawu. Ubani? Ubani? Angithi ngichazelele isitori ukuthi obhuti bami laba. Hayi ngeke, ngeke. ngeke. Asikholwa leyo. Obhuti akufuna iy'thombe, omunye uphuma ngaphandle. Uyipressa bhuti. Sisami. Bhuti musa uyipressa bhuti. Hawu, mfethu. Wena ungavumeli loyo nangu umuntu osixabanisayo. Hayi ngixabanisi. Nangu umuntu uyaxabanisa, Siveza thula wena. ubufebe. Awungekho wayengishela wena. Ubufebe. Thula wena. Mina ngila ngizonceda umjita mfethu cause angifuni like yabona abashika afana No, like akakucelanga. Musa akakucelanga. Ufebe nje. Ufebe nje mfethu, akufebela mfethu. Okay, why ungafuni nefoni yakho ukuthi uyishile wena ifoni? Of course ngibhizi nje nento zami nami. Ayikho loo nto ukuthi ubhizi nefoni. Bhuti kumele uwena futhi sixabanisile bese Ah. hambela kahle le yena wafika. Mina ngizoveza ubufebe lobu bakho. Hayi bona. Hayi. Uzoyenzani ngaye? Kodwa ke mina sengishilo angeke ngihlukane nawe. Hawe ma. Mina Sengishilo. ngingahlukana nawe sisi. Mina ke sengishilo ngathi mina ngeke ngihlukane nawe. Hayibo. Hayibo. Nale bhadi lakho nje yami. Hayi ibhadi lami leli. Sisi wami bakuyeka awutampiwe kanti wena uzwa na. Bayakushiya. Mina ke angeke ngidampe wena. Hayibo. Wena kunini nje uchitha mina ngakudampa kodwa wena usuzohlala nami phambi kwabantu usungishutha wena phambi Ha. kwabantu wena uzokwenza kanje phambi kwabantu. Ha mfethu. Oh ukhuluma nje usukhuluma nalaba futhi bamakhamera manje. Mfethu. Cha, la ukhuluma kanje ukuthi awusangifuni ngoba naku usubona wena futhi bamakhamera. Una na akasakufuni. Soba right akasakufuni cause Ake yashita. wena wena wenze lento wena. Kanjani manje? Asekhona le besihambela kumnandi Eh, until sithole ubufebe. Wafika wena. Until sithole ubufebe. Ah eh mina Ufuna angifebi ungishaya mina, manje? Mina angifebi mina. Wenzani? Mina angifebi. Manje wavukelwa umoya, wenzakalani? Ngikhuluma nabantu kusuke sekuyinkinga lokho. Wavuke Ayikuyona into engikhuluma nabantu. Wavukelwa umoya manje. Ngeke. Wavukelwa umoya. Mos, ngiyafeba mos. Uyafeba. Angiyakwazi ukuthi uthi ngiyafeba. Wenzani mina pho? nje. Awanobanele Mina ngikhuluma nabantu. Uthini nawe? Nawe uyakhuluma nabantu. Ngeke Eh, soyibheka ifoni yakhe. efonini yakho. Soyibheka vele. Ngeke. Soyibheka. Ke yami. Obvious ngizokunikeza nje i Oh, right. usukhulumela phansi mos kodwa ade isikhathi ukuthi awungifuni ukhulumela phezulu. Angisakufuni vele. Yo. Mina ke ngisakuthanda ke ngeke ngihlukane nawe. Hayi bo utampiwe. Hey bona libhadi we utampiwe wena Mina mfethu. angitampa umfana. Kodwa ingenxa yakho yonke le. Sisi wami ungangifaki inkinga zakho mina mfethu ungangifaki mfethu. Ungangifaki. So wena sukuba isilima lo uyajola nomuntu wakhe so musa nje ukuba isilima mina ngeke Hayi. ngihlukane nawe. Phela ngeke phela ngahlulwa nawe ngibona ungifebela nabafana bangaka mina. Hayi Ngeke mfethu. nje. Futhi yabona mfethu indala lento leya. Hayi. No, abafana ababili mos. Abafana ababili mos. Wesithathu. Futhi imoto usuyavuma futhi manje. Musangitshoni nabo. Bayinqoshi Oh, mina mfethu. ngalala ngisho nebhayisikili. Musangitshoni nabo. Hayi hayi. Wesithathu lo. Wesithathu lo bhaka number 3. Wesithathu nje. Musi naye bekefeba. Yo. Musi. Wesithathu. Hayi, ngeke, Njami siyabonana. wesithathu like Hayi, mfethu hayi, hayi. khona unumber 1 khona unumber 2. Ma uthanda bapha phakathi kwalabafana laba. Ngithanda wena Musi. Hayi, usudlala ngami nje wena. Hayi hayi hayi. Hayi hayi. Ah, ukuthanda cause unaye. Ah, mfethu. Siswa uthi uyamiyeka nje hayi bayakuyeka wena. How do you feel? Tampile bayakudela bayakudampa. Avele ayaphuka inhliziyo yami. Yeah, mayiphuke uyafeba, mayiphuke. Yo, Isazophuka. sis, bhuti uyayicindezela le ndaba ukuthi Yeah, 'cause ngiyafeba. ukufeba Bengingafebi ngikuthandi. mina. Wenzani pho? Bengingafebi Wenzani mina. pho? Mina ngifeke ibuka sithando sami angifebi mina. Ungangilaleli bhuti, please ngicela ungayenzi leyo nto please. Uyadampika wena. Yo, bakushiye. udlalela wena nawe. Hambe obanele bako obani, hambe uye kubo. Vele nami bengingasakuthandi bese Yo. ngithanda ubanele. Yo. Hayi, but don't pretend. Yo nja yami ukutshela live. Hayi. Ukutshela live baba. Hayi, sengi right mina ngayo lengane face. Bakhona vele aba right. Yo. Oh, shuthi mina ngi-wrong. Sonke isikhathi uyangihlekisa mina ngi-wrong. Yo, bakhona ba right. Oh, mina ngi-wrong. Kunjalo. Yo. Yo. Akwazi ungitshela ukuthi Hayi boy sisi wami. Awuzongitshela ukuthi Hayi uyashawa kahle Wena lethu. ungitshela Hayi ukuthi ngi-wrong. Wavukela Ah, imimoya. uyangitshela lo musi ungitshela ukuthi ngi-wrong Ah mina. sisi wami. Wrong, wrong. Nawe ungitshela ukuthi ngi-wrong. Wrong. Akwazi ukuthi ningitshela ukuthi ngi-wrong. Hayi bo. Ungitshela ukuthi ngi-wrong wena. Hayi bo. Ngokufeba. Hawu, urong ukufeba. Angifebanga. Amajita awu2 pho mfethu. Amajita awu2 mfethu. Okay, asiyeke nosikhuluma kakhulu. Kumele kuphethwe yakhe ke manje. Hey, mara Fone yakhe ifoni sukusa Hayi, wena. angeke uzithole phela. Yo. Kanjani? Kanjani manje? Sengi- Uyiphethile yami, uyiphethile yami. Ngithi sengi right. Suya right. Okay, mina angikho right. Makoyanya soyibheka neyakho. Uyanya soyibheka neyakhe. Ungayihlekisa lama soyibheka neyakho. So uyavuma ukuthi ubodlana nabo labo bayakudla abo yena lamajita lawo too. No, musa bangidli mos. Bayenzani pho? Wenzanani pho? Yo, angitsholi nabo. Ah, Uvumile nje ukuthi uthola awu indaba yakho ngathi ayikho straight njengerula nawe kwenzakalani? Okay ke indaba ngithi ibeke straight. Ubanele ngitshola naye lo munye angimazi mos. Bengiqale ngisho Ubanele no. yakudla yena. Eish, Ya mos. Ha. Ha ha nja yami ukutshela live. Hayi. Ukutshela live esikhotheni. Tshela la yakudlela ubanele how do you feel? Yakudlela ubanele Bathi ubani? lo ngamlindisa Hey, ngamlindisa. lalela la. Hayi bo, yini manje ulaka? Hayi bo. Awukahle phela. Awukahle. Ufuna ukungishaya uthe u-right ngami mos manje manje usufuna ukungishaya. Manje uzongibhanqa nabanye. Hayi bo, hawu. Indaba wena. Mos usufuna ukungishaya. Kanjani uthe u-right ngami uthe ngi-wrong Awusazosuka lo mina. mjita la, sazoba sobabili ngiyakutshela mina. Hayi bo mfethu, hawu seyaliwa njalo. Mina ngeke ungenze lutho. Yo. Hayi bo, ibhadi leli. Mfethu awukahle, mfethu Awukahle, awukahle. namakhamera Mfethu awukahle, awukahle. Wena awukahle mfethu yami, awukahle mfethu. Athi siyakhuluma la. Hawu. Yo. Hayi mfethu. Ya mfethu, usuyamiyeka ngithi. Hayi ngamiyeka mfethu. Bakuyeka wena. Mara ngithi funeka siyibheke neyakhe 50-50. Angithi njami, cela ifoni yakho, vula i-password lapho. Eh bafethu, there is a lot going on. Mina nganza ubanele mfethu, awubani bani mfethu, ah mfethu, umnike mfethu. Mnike mfethu. Sisi wami, Instagram, Facebook, Twitter, mara yazi ngiqala nge-WhatsApp angithola. Into ongamazi sichazele lapha nja yami, bakudlela ubanele mfethu. Hayi mfethu, hayi yabona. Mfethu wenzani ngaye mfethu slender mfethu magebhula mfethu. Mfethu wenzani nja yami? Mos ubani umbani mos. Hayi ngingumachets ukhuluma ngani? Okay khona nosinela. Ngingumachets ukhuluma ngani? Yo wena ukukhala ngabantu abawu-two mos Classmates baningi bami mos. laba. Mos baningi. Baningi, Okay, ngikhala okay. baningi. O-classmates bakho wena mos. Ngino-machets. Basindela abomahati. Hayi bo. Bakubiza ngobomabhebi la. Hayi bo mfethu. Abantu Hayi. engicula nabo Oh, futhi laba kusendelana abanye. izithombe ezi-sex la. Hayi bo. Engicula nabo abanye Uzothi la. uyamcela please uzomthengela ngisho nedatha. Hayi Wena bo. umcela ngabi wena mos. Hayi bo, hayi bo, indaba engaka, indaba engaka mfethu. Uyahleka lo bhaka, uyahleka. O-classmates Oh, bami uyahleka, labo. shuthi sendelana ubani idatha isilima la. lokufunda. Oh, idatha. Lezi thombe lezi idatha. Thatha. Awu phela, hawu. Yo, uyahleka. Hawa, Mina kade khulumela abantu abawu-two. Cabanga. Kodwa buka abantu Stadium. abagcwele kuwena. Awe ma, awe ma. Buka, buka, baningi. Khona no. Ayekho lo bala. Ugcwele. Angeke phela ngingagcwali phela ifoni Mos wena yomjita ungitshela- leyo. Yo, ah, sisamo. Ngijwayele wena. Hawu mfethu, indaba manje Mos mfethu. bona, bona, bona. Siyabona. Mara nawe nje ulaka lani. Bambi. Ulaka lani because nawe Bambi. uyafeba. Hayi bo, hayi bo. Bambi. Hayi bo, hayi bo. Bambi wena. Oh. Ngidlale wena mina. Hawu. Ngidlale. Lala mina ngani? Hayi. Ngeke Yini uhambe lena ulokhu ifoni uzana yakho? lo. Yini lena? Awu classmates bami nje laba. Uclassmate ukubiza ngo-baby mos. Baby. Ah, abantu engizwana nabo kakhulu yabo. Oh, Awuzwana Amantombazane anawo, naye, anakho vele lokho yabo. Oh, anako lokho amantombazane, why na umbiza ngo-baby? Angikaze Oh, ngimbize wena nawe unako lokho ukuthi umbize ngo-baby. Wena ungijwayela kabi mos. Ah mfethu. Umuntu engizwana naye kakhulu lo mfethu yabo manje. Lokhu uthi ungiphikise. Akuthi kuphise kanjani? Wena nale phone uthengela yimina. Hayi bo. Imali yami. Hayi bo Mos, mfethu. manje usuwenza kanje. Hawu, wamthengela Bona nefoni. ke ngithatha ifoni, le phone Hayi bo. izohamba nami. Hayi Sikhathi bo. uzalwa ngithi ngiyakujabulisa ngikuthengele Hawu, ifoni. umenza umuntu. Mos ungenza kanje. Hamba naye. Yabo le phone Hayi ngihamba bo. nayo ngiyayithatha le phone. Hayi And bo. uzobona. Hayi bo. Uzobona uthandaze uNkulunkulu wakho.